rand. Okay. Umuntu no1 million rand ngeke usihluphe ngokwenza izinto ezokufaka engozini. Vele subscribe ku Dream Call Prepaid Content Service uzibeke thubeni lokuwina u1 million rand ngosuku. Konke nge-subscription fee engu-150 kuphela ngosuku. Diala *147# bese ukhetha u-option 5 ukuze usubscribe. Unendathane eminye imiklomelo ayiwina nsuku zonke. Ibandakanya imali ne-airtime. Ithola ngamakhasimende we-prepaid nawe-top up kuphela. Uyimibandela. Cell C. Connect your way. Nivea Rich Nourishing Body Lotion and Cream entsha enothiswe ngesithako sekhethelo esisokamisa ngokujulile seNivea nowoyela wemvelo ongu100% almond ikunika umswakama ojulile wamahora angu48 ongawubona uzwe. Shayela uDudukhoza usitshele ukuthi usijabulela kanjani sakhe isikhumba esivelele ngeNivea Body Care. Ungahle uhlabane ngemali engu25,000 rand. Kunemigomo nemibandela. Nozimdola kuKhozi FM. Hello, Zuzuzu. Yebo. Yebo. Ngiyasabela nje. Ubeyisenkebula manje. Siyavuma uphulaphula ukhozi. Ngihlala ngikuphulaphule na ngoba unganele ngihlala ngikuphulaphule xa kunzima uphumela. Siyabulela tata. Ngibambe ijambo ukuthi izinethu nobizo umalala lelibambe emadodeni. Onke amathapha namajika semzansi. Yebo injani? Siyaphila kanjani? Molweni iseyisekebenzisana. Mola bebhizana. Ya, kuliswa noma sebetha. Niyaphila nina ngicela silekhaya. Umkhulu wami uqaba usilekhaya. Siyabonga mfowethu. Ya, ngiyabheli ne. Nandilithanda. Khuphuka lapho tata Nozimdola kuKhozi FM. Hey. Akusashiyo ukuthi sikhuphuke. Ozazi. Hey. Wasijuma ndoda. Uzano. Ufuna kuthiwa emakhaya silele. Right, singena kwinkolo ebhaca ke njengamanje naloko elizosihlabela ke ingoma emnandi ngendlela emangalisayo njengoba ke liqokiwe kuma summer ka2019. Ezoqhakaza into ezibomvu exophela amantende. Levalo ikhethini. Sekukhona baba ngilifa likamkhulu ngoba umkhulu ngasekho madoda kuyasetshenzwa madoda sekuyasetshenzwa hawu Umuntu usefuna inkomo engakaze alibeke nje kwaluseni nakanye nje kuye kwasuka umdala wathatha iAK wadubula wathi imoto ngezakhe wasuka omunye wathatha izagila wagiya wathi inkomo ngezakhe uyashaya nje mfowethu awusuka uyashaya awusuka ngiyakutshela phuma lapha ko MC yiba ijongo phuma lapha ko MC tjatha yiba ijongo mina phela ngikuphethe konke Zimdola ngisikahle ukuthi zombili njengankemba okay woza kufanele ibhasi yakuya
Hayibo makhalala man. Hayibo. Qala wathi standards. Majoja mngana mayifake epanjini. Qala wathi standards. Majoja mngana mayifake epanjini. Iphi imali yesaso mngana. Iphi imali yomndeni. Iphi imali yesaso mngana. Iphi imali yamakhandlela. Ojala wathi standards. Othi imali yomndeni. Iphi imali yomndeni. Iphi imali yomndeni. Iphi imali yomndeni. Baba bamba bakini. Iphi imali yesaso. Ula baba bamba bakini. Iphi imali yesaso. Ula baba bamba bakubo iphi imali yomndeni. Iphi imali uyabona ukuthi umuntu uvele wathi aguqe ukuthandaze kanti useneyinhloso Usentshontsha imali yesoso. Awu, wadlula. iphara lasekhaya Wadlula. Iphara lomndeni. iphara lomndeni elaziwayo nje kodwa ukhona umuzi ongenalo kodwa iphara lakhona angiboni Hayi kancane khona. Hayi kancane. hayi khuphukile insizwa tjatha ngijuluke manzi kude Hayi kakhulu mfethu. Konke wengena lokho ikhona lebhaca lapha na kumasama ngayo ke lengoma ethi imali yesoso. Hloko sayo sithi imali yesoso. Kazi yozala nkomoni ngalo yami. kodwa akuvotwa kule category akuvotwa. Kunesigungu nje samajaji achwepheshile. Ahlangana naye abheka ukuthi hayi nango sebenze kangcono kunabanye. Injalo nje. Yeah. Sipakolish. Asenze njalo bafu. Khuphuka lapho tata noZimdola kuKhozi FM. Hamba phambili. Nalikho phasi umfana imfoka msomo madoda. Habe. Wena uzobala siqhamukala. Kujalo. Uthi sengifikile ngilandela igama lami. Uma siqhamukala. Wena uzobale kuma siqhamukala. Habe. Khuphuka bana ucala habe.
madoda wakhuphuka ngempela umfana ufikile umfoka Msomi bathi ke iCopas umfana ke owaphekwa iqhala hamlalelo Ukhozi FM unakho kunye umfana uyena obazi ukuthi uma ngabe iqhala lizongena adlala live stage kufanele iginqi sakhe sime kanjani uyena obefika kuqala lapha stage azosithinta silungisa sisethe sime ngendlela yakho bese lingena ke iqhala lizokwenza into zalo ya ikhona umfethu elikule ndoda lihle ngendlela emangalisayo njengoba ke sikhumbula ke mlalelo Ukhozi FM ukuthi ke namhlanje siqeda unyaka insizwa ke iqhala halika Shafuza ladlula emhlabeni insizwa ke awubakithi eyayithobekile ngendlela eyisimanga nethalente elilele ke emabomvini namhlanje ke tjatha ngoba zikhona ke insizwa ke amaskandi ezikhona la sitheke asithathele lithuba nje bamhloniphe ngengoma yakhe bayicule nje ukumhlonipha nazi ke madoda uthi mamnyela shaya iceleni izovuka le ndoda asibanike zithuba umbuzeni ushaya bonke oshuni shaya bonke oshuni umbuzeni ngesiginci ye madoda man mina nawe sithandwa sami sohlala kahle nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle oh mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle oh mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle oh mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle mina nawe sithandwa sami sohlala kahle noma nawe sohlala kahle hey bakithi ziyenzeka izinto kulomhlaba luyafika usuku siyathunukala ngoba inhlonipho esasiniwa yilensizwe ayisoze sayikhohlwa sithi lapha emabomvini kwajikijiki awu babungubane nomama Mankwanyana nabafowethu bonke obheki ama-twins omabili nomndeni wonke nomakoti nabantwana ayi kwazalwa likhulu kwajikijiki ngeke simkhohle umjikijelwa ngeke sikhohle inonemnyama kweza kwabo bathi gqezi hlehlelezi sohlale sikukhumbula insizwa yakithi wayibeka induku ebandla wabafundisa abanye ukuthi kungenwa kanjani emanzini awangayihloniphi lebo lebizayo wayithatha wambesa ngawo umzimba wakho bafunda abantu ukuthi kuyagezwa kuqokwa kahle emhlabeni sakubona sithi nje ulale ngokuthula mbomvu noma yinini sohlale sikuthanda Danke somnandi sibakhulu mfowethu wayishaya kahle mntaka baba cishe konke ngempela kwenzeke kahle ucabange nje ngoba sibhekela phana endabeni zokubumbana kwehora le-11 ngalesi sikhathi insizwa ke zimhlonipha umjijelwa zimhlonipha bukhoma e-studio njengoba ke zikhona sihlezi nazo la emsakazweni asambe sekwethamela ke indaba zehora le-11 sezikhona nohloniphile wakafakazi izindaba ze-SABC sizimele futhi asithathi hlangothi Uyaqhubeka umcimbi wokugcotshwa kwamengameli enkundleni yezemidlalo eLoftus ePitoli kanti undunankulu waKwaZulu Natal uSihle Zikalala uzibophezele ngokweseka ngokugcwele umengameli uSir Ramaphosa
Izindaba zehora le-11 usifundelwa nguHloniphile Fakazi. Sawubona mlaleli. Uyaqhubeka umcimbi wokuxoxwa kaMengameli enkundleni yezemidlalo eLoftus ePitoli. Lo mcimbi uhanjelwa ngabantu abangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-30 kanye nezincukuthwane eziyisi-4,500. Njengamanje sixhumana bukhoma nentatheli izindaba ze-SABC uAbongile Dumako. Abongile, akusibeke isithombeni ngokwenzakala kulo mcimbi nokuthi umphakathi ulindeleni kuMengameli. Naye uMengameli ngakuba sefikile yini enkundleni? Hloniphile molweni ngokuqinisekileyo ngumba nomcasibo okhoya apha eLoftus Park uzokufuna ukubukela umongameli Cyril Ramaphosa beka ngokusesikweni njengomongameli weli lizwe. Sabonela besakuba ngomongameli uThabo Mbeki alibamuhlanje befika ndawonye ke nomama uNkosazana Dlamini Zuma nenkosikazi kaTata umongameli wayesabamongameli uJacob Zuma umbongi yamazuma befika bezokuzima salomsitho eneneni ke lamawaka kabantu bomzantsi Afrika balapha bafuna ukuzibonela uba umongameli Cyril Ramaphosa uyakubekwa kanjani na ngokomthetho womzantsi Afrika ijaji enhloko uMogoeng. Ngimfikile ke sesimlindele xa sizama ukuqhaqhula apha ngaphandle sayibona imotokhedi yakumongameli Ramaphosa isiza kule ndobana imizuzwana ingaphi aqalise nomsebenzi wakhe uChief Justice Mogoeng ambeke ngokusesikweni umongameli Cyril Ramaphosa. Masibonge kakhulu Abongile. Enkosi. Undunankulu waKwaZulu-Natal uSihle Zikalala uzibophezele ukweseka ngokugcwele uMengameli uCyril Ramaphosa njengoba iningizimu Afrika ingena ehlandleni lesithupha lombuso wentando yabantu. uZikalala uthi ukugcotshwa kaMengameli namhlanje kuwuphawu lokuthi abantu baseningizimu Afrika badinga ushintsho kanti sezizoba umlando izinkinga zenkohlakalo. uZikalala uphawule kanje kwabezindaba ze-SABC emcimbini wokugcotshwa kaMengameli ePitoli. Well, siyabonga usuku lwanamuhla usuku olubaluleke kakhulu la umongameli ezofunga khona. Siyazi ukuthi yebo akuthona i-state of the nation inkulumo yesizwe kodwa silindele ukuthi mhlambe outline ama priorities esobheka kuwo njengohulumeni nazo walida njengomongameli. Futhi siyazi ukuthi silindele ukuthi enze isifungo sokuthi uzoyiseva iSouth Africa ngendlela nangokuyinikela nangeqiniso. Isekela likaMengameli we-UDM uNqaba Yomzinkwankwa unxuse zonke izikhulu ezizophatha uhulumeni ukuthi zibeke phambili ukhanjiswa kwezidingo zomphakathi kubantu abayizigidi baseningizimu Afrika. uNkwankwa uhambele umcimbi wokugcotshwa kaMengameli uCyril Ramaphosa ePitoli. uNkwankwa uthi uma abantu baseningizimu Afrika benomuzwa ukuthi bazizwa bengasanakiwe uhulumeni lokho kuyosho ukuthi uhulumeni oholwa yi-ANC uyahluleka. uNkwankwa uyachaza. Lama sela ndafuneka yenze kule 6 administration kuqinisekisa ukuthi bakhokelisa kuqala i-service delivery bakhokelise ukulwa inhlupheko nentswelangqesho ebantwini bakuthi ubaba na uyenza lonto kufuneka bayazi ukuthi xa ufelishile uMzantsi Afrika. uMengameli we-ATM uVuyo Lwethu Zungula uthi abantu baseningizimu Afrika kudingeka babumbane emumva kokhetho langomhla ka-8 kuMeyi. uthi ukuze uhulumeni asebenze ngempumelelo udinga ukwesekwa yiwo wonke umuntu ungakhathaleki ukuthi uhamba naliphi iqembu lezombusazwe. uZungula uhambele umcimbi wokugcotshwa kaMengameli ePitoli. Ilizwe lethu liyadinga kuba kube khona uxolo kube khona ukusebenzisana ngaphakathi kwamaqembu aphetheyo. Namhlanje sithi kulombutho uphetheyo ozolawula urhulumente sithemba uzobeka phambili imfuno zabantu zonke izinto fama zenzeke mabe zizinto ezibeka phambili impilo zabantu balapha eSouth Africa. Uphiko lezindaba ze-SABC luzokwethulela bukhoma umcimbi wokugcotshwa kaMengameli kuzo zonke izinhlelo zezindaba. Hlala njalo uvule iziteshi zomsakazo ze-SABC okubalwa kuzo nezethelevishini SABC 2 no-Channel 404 kanjalo no-SABC Online. Umasihlabela phambili solidebuluthi umphakathi wasePort Edward ogwini oseningizimu neKwaZulu-Natal unxusa umnyango wezokubusa ngokubambisana ezihlakeni zikahulumeni nezindaba zomdabu ukuthi ungenelele udabeni lenkinga yamanzi kule ndawo. Izakhamizi zithi sekuphele izinyanga zingenawo amanzi kanti lenkinga inomthelela ongemuhle emabhizinisini nasemphakathini. Ezinye izakhamizi ziyaphoqeleka ukuthi zisebenzise izimoto zazo ukuze ziyokha amanzi kwezinye izindawo. Umphakathi ugxeke umasipala wesifunda ugu ngokuhluleka ukuphakela amanzi nokungayivuseleli kabusha ingqalasizinda yamanzi esindala. Amalungu omphakathi uMartin Groenberger kanye noNtombikayi Senkwanyana babeke kanje. I've got a team of 6 guys working for me and we work hard. These guys have to survive on 5 liters of water between all of them.
As a business owner and a contractor, everything I do depends on water. We need national intervention, COPTA or higher. We have to get this sorted out. We have no choice. My business is going to go under. Everybody that works for me will not be able to eat anymore. We gave them more than a year ukuthi babuye nempendulo yokuthi kudliwe imali obani abadle lo mali akuboshwa abantu phela bangabuyi nalonto to a point where kugcine usekuvala umgwaqo ke ngoba besidinga impendulo bathi ba overcommitted niba kanjani overcommitted nibe nazi kahle ukuthi umasipala mkhulu niz overcommitta kanjani. Uma sengiphetha ngizobheka udaba bekuyilona olihamba phambili kuleli hora uyaqhubeka umcimbi oqoqwa kamengameli enkundleni yezemidlalo Loftus Festival ePitoli lesibo kwezindaba zehora le-11 makubumbana elokuqala ngizobuya kuphathele ezinye izindaba. Khuphuka lapho tata noZimdola kuKhozi FM. 6 minutes after 11 sibonga umafakaze neindaba zikhona ke nezinsizwa la yebo otshathi khumula lengoma kaMgqumeni uzosho mangibhethe yewela ntombi emnyama ungifanele legushu igugu kodwa kumjikijelwa ngasini uyigugu kodwa khangelani yebo Ikhumbula kahle impela. Hey mfowethu. Hayi ngangiseyinkinga ngalezo khathi ngingakakholwa mfowethu. Kahle wena. Usho kanje nechala lama likhijima lapha na kuyithwasa lami uma lithi hoyeka mama bathi intombi hoyeka iqomela phithanda khona. Oyikhumbula intombi. Yona duma ngayo umjikijelo lo phithanda khona. La duma lapho ke icala hake lilida lapha na kuyithwasa lami cishe kwango 2007 2008 lapha impela awuzofa insizwa zosalibo njalo ngani yakwethu ezinye kuyosala amakhavela wathi omunye hayi kwakudala kuthiwa khona zohamba insizwa kosala ibongo manje sekwagcwala ibotho nje sesingathi zohamba insizwa kosala ibotho uvela ubotho hayi khona kunzima bakithi kodwa kuyagwemeka kuba isibotho kuyagwemeka kahle hle lento yokuba isibotho akuyona into wena Zimdola ekwehlelayo into nje uyiqonda uyayiqonda into nje odibana nayo ngendlela osukuhamba ngayo bese uhlangana nokuba isibotho ke hayi ukuthi hayi ngaba nebhadi nje lokuba isibotho cha akukwehleli indlela osukuhamba ngayo ekuhambisa ikushonise ukuthenini ube isibotho bese uhlangana ke nokuba isibotho ke kunezinto nje ezikanjalo ezinye izinto ziyakwehlela njengempandla iyakwehlela impandla kodwa kuba isibotho cha uwe nje osuke uqonde kukho ngqo gcina usuyibotho sitshela ukuthi hayibo leyo ndlela iye ebothweni njalo kubeke wena uhambe ngayo hawo sothi sibona botho asibalelise mfowethu einsizweni siye kwemix mfowethu yeah bafowethu sizogcoba nomongameli khona kozani kanza ukuthi sizogcoba umongameli njengokudala asivaleliseni bafowethu sondelani kanza ukuthi sesiyahamba manje yona le mbop nangu majozi nikhomba kuwe lena khona uJenel majozi lapha oweziqiniseko sokuthi sizokala kahle emakhaya uma ethanda ngacisha yonke lento esikhombisa nje ukuthi ubani yena Somnandi mfowethu siyabonga kakhulu mntaka baba elakho lokugcina njengoba iviki lokugcina leli landulela amasama ayikuthiwa asihloniphe umqama la umajosi ngoba angenza noma yini hawo angacisha ukukhuluma nje kwamanje Somnandi cha kubalalele emakhaya tjathugodo nabo bonke abantu okokuqala engizokusho njengoSomnandi lezi insizwa esiqokwe nazo ngiyazihlonipha zonke kusuka kofeleba kuyachwanela eBhaca umbuzeni usigwebo sentambo okuyinhlanhla kakhulu ke ngathi nje mina akekho umculi kaMaskandi enginenkinga naye bonke bangabafowethu ilokho kufanele sikufunde noma yinini esikuzuzayo nesikutholayo kungokwethu sonke hayi ukuthi kungokuqhoshelana kahle kahle ngoba sonke siphakamisa umculo kaMaskandi ulele kutheni umculo wamasiko ethu kufanele ngaso sonke isikhathi sifunde ukubambana lezi insizwa asiqala ukuhlangana nazo noma sificana siyosebenza nochwane kushukela nje ombuzeni kushukela nje kusho delicious njoba kade chaza usigwebo ngiye ngisho mina ngithi hayi mfana ushaya ngaphansi webhande lapha hayi
inkulumo ayibekwa kanjena ngoba iqiniso kufuneka umuntu olilale ngakuye yebo mayenze kahle sisho mayenze kabi simtshele ofeleba uyazi abangani beqiniso sebenza nokhathide lapha umfoka kubheka phansi eBheckville siwumndeni nje sonke ngicabanga ukuthi ke loyo ozoba nenhlanhla phakathi kwethu njengoba ngibala mina ngokwami bengifisa ukuthi sisukumeni sonke ngalolu yasuku siyolanda indondo yethu nonke sonke nje ukuthi kabani siyasukuma sonke akuduma ihlombe ebona akuduma ihlombe yebo isiya expire lento yokuqhoshelana siyadlula ayisebenzi bayeke kabalandeli ukubuza bayaphike ke lapha cha hayi bangakwesekwana bakithi akufuneki njalo uphile njengempethu uphile njengempukane uphile njengenqa la kubone khona kubonakale ngawe akufuneki lo wow sothole hayi mfowethu qedile ungethola phansi ngamanqe phansi ngempethu phansi ngeimpukana awuphile nje njengoba bathi sikhuluma ngekhawo umjikijelwa sisho ukuthi ayu yayizembesa le yansizwa hayi kancane siyabonga kakhulu mbuzeni mntaka baba elakho lokugcina mfowethu ngithi ngibonge leli thuba ukuthi sibe sonke nje singabaculi ave kumnandi mina ave kungijabulisa nje ukuthi njoba nje kade ingoma elithi usomnandi sishaya sisonke no Chwanele Bhaca no Sigwebo Sentambo ngiyajabula nje uKhuzini FM sengathi ke nami ke ngizogcwalisa emazwini kaSomnandi ukuthi njoba siqhathiwe akushuthi ngoba siqhathiwe ngokuthi sesizobe izitha kwethathile mina ngiyojabula njengoba ngingachaza ukuthi ngijabulela ukuqokwa nje okhombisa ukuthi umsebenzi uyabonakala oyitholile mina ngiyothokoza kakhulu methatha ubhuti omdala uSomnandi siyajabula uChwanele Bhaca uSigwebo ofeleba sizokuthokozela lokho nami elami lokugcina nje ngithi isiyodibana khona kumasama ngizobe ngiperforma ke mina khona ngizoperforma nje ngishaya ingoma lethu ngishayelani live kodwa ngikuzwile engathi sengizongitshontsha nje uzongitshontsha lelo shayeleni ihlombe shayeleni ngibeleni izandla ngase ngiyephesheya sizoyakhona ke lapho ko Dubai sobe sigudla nje America New York awu ubala lona siyabonga Magalela singivala ekhethini elami lokugcina ngithi nami ngihlala phezulu kwamazwi abekwa ubaba uSomnandi simunye bafowethu singalaleli kakhulu impethu namanqe asixovayo ngoba isikhathi esiningi sithi sihlezi kanje soMaskandi kuqhamuka abalandeli baqhamuke nesihlavu esingalungile esidala ukuthi egcineni kosuku nathi sigcina sengimamela ukuthi bathi bese bengathithi uSomdidisha sikhondwa ishilo ngempela ebengashilo kanjalo ake sihlaleni njengana abantu abahlala eParliament sibozwe bejikijelana ngamazwi kodwa sibabone sebephuza idrink eyi1 siyokwazi ukuthi siyeni phambili enkosi ngithi siyabonga yebo bhuti ngizoqala ngibonge kubahleli bonke bomcimbi singawo ebese ngibonga kakhulu gobhuti enginomnethweni nabo nobaba uSomnandi ebese ngidlulisa lamazwi kubaculi abanye abangekho ohlwini nje basilana ukuthi akekho umculo ongeyona ibest Maskandi ukuthi ke lento lena yehlela noma ubani emfice ngaleso sikhathi ihambisana nenhlanhla so umuntu mangabe ngekho la engayithatha njengomculo ongabalekile nakuye kuyeza nathi salinda sazolinda futhi ngokuzama mhlawumbe singabikho kunjalo mfowethu okunye engingakusho ukuthi bafowethu ke ngizokusho lokhu noma sengiphuma esihlokweni kunomcimbi omkhulu umhla ka20 July impucuzeko Maskandi kwimpucuzeko ngisacela wonke umuntu othanda uMaskandi nongawuthanda nongeze ngawubona owuzwa ngendaba ezobona abaculi bekolodelana ngengoma hayi ngenhlamba ngengoma awu madoda so lapha kuzobe kumnandi kakhulu ngabe ukudlama ngabe ubani uyibhinqa uyini kodwa emhlabeni akekho umuntu ongasazi isizulu esizobe sisebenzisa lapha angimela ngiqinisa uvuma ngekhanda ngiyabonga kakhulu wala Sigwebo Sentambo Mjosti awu ngitshathi ngizofica uDebola Flazer la noma usheshe wahamba umzwile usheshe wahamba ngizwile ngisebhasini bekuzimdola unamanga suqala mangakho bekuzimdola mangakho uqobo lwakhe ngesabathu ungase lalela uvele wahamba inyathelweni zakhe ngendlela ongakazuyibona bekuye ngo ngeke ngimhage phela
Phekwa mfowethu phekwa. Ngivinjelwa mangaka. Oh, ngilena ngehati. Singahle sibone ngengoma ngesidiyetsha nje lalela uyozuqabuleka ngephutha tjatha ngisaqabula. Akasakhipha iCD nje abawuDebra Musha. Noma uDebra wangempela. Debra ngempela. Ngoba ngike ngabona la lapho la kumaskanda sekhona igqoka elifishane. Elifishane ke manje ungahlulwa yini ukuba uDebra omusha. Uyabona? Hayi no uthini ushini wakho? Kuyangijabulisa ukubona abafowethu bamaskanda bebumbene ngalolu hlobo. Kakhulukazi beyobanga indondo eyodwa lapha kumasama. Mfowethu. So uma ngibona nimaqoqe endaweni no-SABC noSkiya ngengoma kuyangithobisa lokho. Futhi bashilo bathi oyowina bayosukuma bonke bamjabulele. Yebo bambambisa indondo. Ukhona osifazana ofakiwe kulo mkhakha? Hayi kubonakala sengathi kulokho abesifazane cha bakhale ngaphansi okwetshebe yakwamasho. Abenzi hayi ngoba bengenzi kahle. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe izinga alifikanga ngqo. Ngena tjatha kulela komiti lamasama elibhekelela kakhulu ezigamaskanda ngoba wena unolwazi lwamaskanda ukuba ungenile ngabe ukhona usifazane noma babili siyakudinga kulela. Inkinga ke nami bengeke ngibafake ngoba ngibadabukela ngoba la kungabesifazane. Bengizobafaka nami ngokomsebenzi yabo. Umile kutheni abakashayi lapha. Hayi ngimile phela. Imile phela uyabona Mjostani. Injalo lento. Buselaphi inyosani lento. Inyoseni bantu abami lento. Ngoba useshilo tjatha inews. Namhlanje ngithanda sakazele eclassini. Igama lalo M1. M1 leli class. Igama lalo M1 leli class. Ngiyasho nje mengisebhasini kwakhala ngathi kuseclassini. Imnandi ke lento. Ngiyangabona lapha na enkundleni zokuxhumana. Bekunento edekhulunywa kakhulu njengoba yakhumula ngasonto edlule bekunama PSL award. Ukhuzana uhambile wayocula khona. Emveni kokucula khona kube nenkulumo eziningi lapha enkundleni zokuxhumana abanye bethi bakuzwile ulife wakhe abanye bethi ngathi bekhala ama teams. Kodwa ngabe sengithi mina hayi phela kuyenzeka nceke ngoba bidlala ku TV ukuthi uma ubuka ulife onje mhlawumbe ubuka kule TV yakudala nesifumbu kuye kuphume ngathi mhlawumbe kwama team tisana kuya ngohlobo le TV kanti mhlawumbe sifuna nokuthi ubuye usule nedust futhi ushaye nespeaker ngoba hayi cha umfana washaya lapha washaya ngohlobo baba umbuka iTV yangempela nje hayi bakwama flat screen la mashawa uyazi ukuthi ayihlangene lento hayi phela akufanele umuntu menze kahle singamncomi fa umuntu menze kahle shiwo kuthiwa la wenze kahle la akenzanga kahle engingakubalula nje kuyena ukuthi hayi le ngoma esiqula kodini noma sengayishela le genge yangale Eastern Cape isebenzisa kakhulu ngoba lapha unazo ezakhe ayimise manje akangene ngoshende ishela isami uyabona nje isuku umibheke phezulu angene uthile izulu kakhulu isuku umidlibheke phezulu ame ngoqula kathi akaliyeke ngoqula kodini no hayi akawuyekele igenge yangale phesha kwenciba awuyekele igenge yangale phesha okay Nangu umdidiyelo wabe sekhuluma la angithi gcotshwa umongameli namhlanje. Uthi asikhawule ungathi sebeya ngakhona. Umongameli ogcotshwayo. Ogcotshwayo. Lowezo. Hayibo. Lowezo. Bonke umongameli baphelele lapha. Baphelele. Bayomhalalisela. Bamhalele ababe president. Awusize imdola.